Ngibingelela abalandeli be-channel sesichazela yamaphupho igama lami nguHlengiwe Isibongo Wambotsoke. Namhlanje nesifiso sokuthi ngeke ngichaze lapha khona uthola ukuthi uphupha into yokugqoka. Ngabe incane kakhulu emzimbeni wakho, ayikulingani ngokuthi incane. Ngabe isicathulo noma ngabe into yokugqoka ingubo noma ishirt noma ngabe ibhulukwe. Yonke lonto ukuthi isuke ichaza ukuthini. Uma ngabe kuthiwa wephupha inkulu kakhulu futhi nawe yonke lonto ukuthi ngabe isuke ichaza ukuthini ke kuwe. Ake ngithi nakho ke wena uyaphupha, uphupha ugqoka into yokugqoka enkulu kunawe. Lonto le isuke ibika ukuthi inkulu kunawe, ingaphezulu kwakhe inkulu yona, wena uphakathi incane, ayikulingani. Mhlawumbe izingalo zinde nezingalo enkulu, noma kunye futhi ibhulukwe elikhulu noma isiketi esikhulu, kodwa kungakulingani ukuthi kusuke kubika ukuthini ke kuwena lokho ke. Kusuke kusho ukuthi okokuqala nje siyazi ukuthi awukwazi ukugqoka into engakulingani, futhi lonto ingagqokwa umuntu ongakanani, omkhulu ngokomzimba, noma ngaba omkhulu ngokomzimba kunawe, noma ngabe kuthiwa omdala kunawe ngokwesiqu kodwa somzimba, noma ngakwale ndlela leyonto enkulu ngayo. Uma ungase uyilinganise kulolo zinga leli ukuthi ingalingana loyo muntu onalowo mzimba loyo uma inkulu. Kusho ukuthini ke lokho ke? Kubika ukuthi usuke ukhuzwa noma usuke waziswa noma usuke utshelwa ukuthi lento oyenzayo noma siphi isimo ozifaka kuso awunalo ilungelo njengamanje lokuthi uzifake kuyona leyo nto leyo. Noma ngabe kuthiwa yini indlela mhlambe owenza ngayo izinto, noma indlela okhuluma ngayo, noma ngabe indlela ophethe ngayo abantu ekhaya lakho, noma ngabe kuthiwa indlela noma ngabe yisiphi nje isimo osuke wena usenza, usuke ke ukhuzwa. Kuye ngokuthi ulibone ukuphi lelo phupho lelo, ubukuphi, bobheka indawo obukade ukuyona. Yileso simo ke leso simo sichazwa ngaleyo ndawo ozobe uyibone kuyona ukuthi cha, wena lento oyenza lapha njengamanje othi wena uyayenza engazi ukuthi ugijima phambili, lento lena ayifanele wena, ayikulungele wena, awakabi ready ukuthi uzifake kuleso simo. Inkulu kunawe, ingaphezulu kwakho, idinga abantu asebenebanga elide noma asebenezinga elithe ukuthi thuthu kuleso simo ozifake kusona. Ngaleyo ndlela usuke nje utshela ukuthi engazi ukuthi uthatha ke manje, noma engathi udlalela endaweni engasiyona, noma engathi uthatha isimo okungasisona esakho uzifake wena kwephi kusona. Ngobani? Yeke lento inabanikazi bayo okuyibona bazokwazi ukuyimela. Wena usuke ungakabi ready, usuke ungakhulile ngokwanele ukuthi uthathe leyo ndawo leyo. Uma nje uzibona ugqoka into enkulu kunawe, usuke ukhuzwa ukuthi cha, yeke leyo into leyo ifanele noma ilungele noma ingalungiswa abantu abathize. Ngaleyo ndlela usuke nje kuthiwa yehlela ngenzansi, wenze lokho okulingana nawe. Lisho lokho ke iphupho uma uphupha ugqoka into enkulu kunawe, noma ngabe isicathulo, noma ngabe yi-shirt, noma ngabe ibhulukwe, usuke nje ukhuzwa ngokwezigaba zakhona ukuthi uyeke lokho. Noma kwesinye isikhathi ugqoka into yomuntu othize ibe nkulu kuwena, usuke ukuthi cha, wena njengamanje engazi ukuthi uthatha igxathu uzifaka entweni ekungasiyona eyakho. Le position oyifaka kuyona ayikufanele noma ayikulungele, awunawo amandla okuyiphatha, ihlela ngenzansi. So ucela nje lokho kanjalo ke. Ake ngithi futhi uphinde wazibona uthi ugqoka ngabe isicathulo sincane kuwena, noma ngabe ishirt lincane, noma ngabe ingubo uyayimpintshi, impintshe ingakulingani. Kusuke kusho ukuthini futhi nalapho yiphi lento osuke uchazelwa yona. Usuke uchazela ukuthi uyabona ke njengamanje wena fanele ngabe njengamanje izinto uzithathela ngendlela manje njani ephezulu, noma uyaqhubeka nezimo ezithize, kodwa into oyenzayo wenza njani, ulokhu uhlele endaweni eyodwa, ulokhu wenza into eyodwa,
ulokhu izinga lakho uzilinganisa kunabantu abangafuni ukukhula, ethi umuntu ekhulile esekhula efanele ngabe ebhekana nezimo zobudala, umfice enza ini izinto zobungane, elokhu abalapha phansi. Umfice nje umuntu ufanele ngabe manje umuntu uyaba nomuzi, uyabona izinto ezinjengalezo, uyakhula ngokwezinga lokuqhuba isimo sesigaba sakhe. Uthole ukuthi umuntu ulokhu ewenza njengasekuqaleni oyingane, ufuna ukutotobiswa kuyona yonke into, ngisho ngabe uyayibona. Uzozibona-ke ugqoke isicathulo sisincane kunawe, kusho ukuthi wena ubhizi uphikelelisa inkani ekuphileni ngendlela engasakufanele, esefanele uthathe igxathu eliya phambili. Uma ngabe ake ngilinganise nje kanje, uma ngabe kuthiwa mhlampe ubhuti thizeni ufisa ubekade efunda, yebo ibanga lakhe lapho, waphuma esikoleni wasebenza, izinga lakhe lelo, yebo. Okulandela lapho fanele alungise kubo, uma eqeda ukulungisa kubo, uma ukuthi isimo siyamvumela sengaba nomakoti alobola gani. Kodwa uthola ukuthi umuntu wakhona ulokhu abanjani, akayenzi yonke lento lena, ubhizi ulibele ukudlala ini umdlalo olapha phansi, ukuthi abe nalezo intombi lezi, uyabona eshonele nale, angathatheli lento kephi ngezinga, angabi serious ngaleyo nto ukuthi iyadingakala. Kumele uthole ukuthi uyayenza umuntu, uthole ukuthi umuntu hayi akakayenzi noma akasiboni isidingo, ukwabe mtshengise ngalelo phupho ukuthi ulokhu empintshi icathulo encane, ngoba kusho ukuthi usuke uphikelelisa isimo esisingasamvumeli, esimkhiphayo, esifanele aphume kusona, aqhubeke nempilo yokukhula phela yokubudala, ukuze kuqhubeke izinto ekhaya. Kodwa-ke kuzovela njengesicathulo esincane ukuthi ulokhu enza into enjani engasamlungeli, engasafanele, fanele ngabe uzosikhipha uqhubeka nenye into eyaphambili. Cabanga ukuthi namhlanje ngime lapho wala maphupho lawo, ukuthi uma uphupha into ikulingana, kusho uma ulinganwa-ke yinto-ke yakho, kusho ukuthi cha, indlela owenza ngayo nakuthi awuyena umuntu ohamba azifake ezimweni ezinenkulu kunaye, ezinkulu kunaye, futhi akusiyena umuntu ozibambezele ngezinto ezingenamsebenzi walutho. Uyazama ukuqhuba nje isimo ngokobudala bakho nangokulingana kwakho, wenza ngendlela ehambisana nesimo esivunywa phezu kwakho, nangendlela efanele ukuthi wenze ngayo izinto phezu kwakho. Kodwa uma uphupha lawo isicathulo esincane, cha, sishiya leyo nto, akusesiyona eyakho, shiyela abanye uqhubeke phambili. Uma futhi ungabe ugqoka into enkulu kunawe, okusho ukuthi cha, wena ngathi usugijime kakhulu waze wazikhohlwa ukuthi uyingane, awuzama ukubuyela endaweni yakho, ube nje umntwana ngendlela esuke ifunakala ezingeni lakho. Namhlanje ngicela ukuthi ngime lapho, ngizophinde ngibuye futhi namanye amavidiyo ngokulandelana, nisaleni kahle.